engangibulala masendlala baba ubaba wamunyola engangibulala masendlala baba uba aw hlehla ntombi skin jeans engena mina ke manje ngizoyahle intokazi yakho elundini umkapa isicuba ngasosiweza lo mambatha ushana uthi undaba ezithi aw Uma siyisizwe esingazi ukuthi siphuma kuphi siyafana nesizwe esingazi ukuthi siya kuphi yanibingelela emakhaya igama unobuhle Dlamini uJamas Jadu kukulamagwala komo zidle ekhaya ngoba yisela beluzi ngikhona ke lana angihambi ngedwa ngihamba nebawinile foundation ohlelweni lethu amasiko nemkhuba angihambi ke ngedwa ngihamba neziphalaphala ihlabathi zolwandle intombi imbali zesizwe siyayibona ukuthi ihlobe kahle kanjani namhlanje ke esizobe sikhuluma ngakho sizobe sikhuluma ngokuyiphatha kwentombi ukuthi kuyini ukuyiphatha kwentombi iyini intombi kahle kahle ilindele ukuthi iziphathe kanjani emphakathini nakoza kwabo ngicela bosisi bami nichazele ababukeli ukuthi nina ningobani abakabani nisuka kephi nihlolwa ugogo bani nichaze nje yonke leyo nto leyo ngizoqala ngawe siswami eduze kwami masoqedile kulandele usisi. Siyabonga kakhulu uMdlamini ukusamukela siyajabula nathi ukuba kanye nani. Yebo. Igama lami nguZothile wakaphewa. Ngiqhamuka eShongweni Dam esigodini saseMangangeni ngaphansi kwenkosi uShozi. Ngihlolwa eintombini zaseShongweni Dam ngaphansi kwagogo uPhewa. Yebo siyabonga sisi. Ngibonga kakhulu uMdlamini mina igama lami nguNombulelo wakashantu ngiqhamuka esigodini saseShongweni Dam. eMangangeni ngihlolwa uMamPhewa intombi yaseShongweni Dam. Ababukele emakhaya kanye nami siyafisa ukwazi ukuthi makukhulunywa ngentombi isuke kukhulunywa ngani siyathemba ukuthi khona lana sizokwazi ukuthi siyithole leyo mpendulo leyo. Mawusukhuluma ngentombi usukhuluma ngembali lesizwe engicabanga ukuthi okuyena umuntu obaleka kakhulu kulezi leli abantu abamnyama. Intombi mawukhuluma ngentombi ukhuluma ngomuntu osifazane oyiphethe kahle wagcina isibaya sikababa engakaze alale nomfana ozigcinile wahlonipha nosiko leli lokuhlolela kaZulu walilandela ngendlela yakho usukhuluma ngentombi lapho umuntu osifazane ongahamba ebhabhalala oyithibayo owazi nendlela yokuthi uma enza into kufanele ayenze kanjani acabange nokuthi usimele isizwe njengoba kade ngishiqele ngathi mawukhuluma ngentombi usuke ushimbali lesizwe eliqoqa nje usukhuluma ngembali lesizwe ewamela amaZulu. Kodwa ke sike sithole intombi mhlambe intombi iqome abafana abahlukahlukene kuyona ke soye kwenze njani ngoba uthe intombi iphatha kahle. Ngiyacabanga ukuthi kwesinye isikhathi ngisho ngithi mhlambe omunye indlela akhuliswe ngayo ekhaya ngisho ukuthi isuke ithi ahambe iqoma kodwa kuyenzeka thola ukuthi ukuhlola wakuthanda akwenze iziyalo zasemhlolweni zilunga ogogo basiyana othola ukuthi ekhaya lento abayinakile agcine naye ngeziyalo angayithi iziyalo enganele agcine senza izinto engalungile ngoba angiboni ukuthi khona into engayichaza ngomuntu ongathi uyintombi kodwa uthanda abafana ayikho into engayichaza kodwa uyaqoma ayikho indlela engayichaza ngayo ngoba into ekuyena kodwa into engiyaziyo uma usuku uyintombi uhlola ogogo nivaleleleni yintombi banika iziyalo futhi uyayithatha moyithatha uma ungayithatha uyithatha kuyenze komunye ahambe ezenzele into kodwa abuya emhlolweni siyalwe aqhubeke futhi ayenze lento ebheda usungeke umlawuli ngoba awuhambi nesikhathi esiningi akwenza usuke yedwa nalabo bantu asukenza nabo kodwa thina abanye suke sikuzwile futhi sikuhloniphile lokho esuke siyalwa ngakho emakithi noma ngabe emhlolweni. Sizweleke babukela ukuthi hayi cha intombi suke ziyaliwe sike sibone intombi mhlambe kukhona ezithanda abafana uxake ukuthi hawu le ntombi le yathanda abafana yashintshanisa abafana kodwa isayintombi
leyo ke kuthiwa vele suke iyaliwe ekhaya yalwa ogogo suke kuukuthi nje isidalo sayo ayilaleli kodwa umntombi bayo suke isayigcine akusho ukuthi ngaleyo ntombi leyo eyodwa masiyibona iqoma sithi intombi ayiyalwa noma aziyiphethe kahle zona suke kuyileyo nje kuphela siyazi ukuthi kuthiwa izambane elilodwa libolisa namanye kodwa ke asike silalele osisi bethu ukuthi suke beyaliwe futhi bayiphatha lendlela le abasuke beyalwe ngayo ngase sesizwile ukuthi kuneyintombi eziphuma eceleni nanso ke intombi isitholakala emathaveni siyenza nje izinto ezibheke eceleni nina ke njengoza kwabo njengezinye izintombi anichaphazeleki yini mhlambe kugcine sokubizwa senibizwa ngegama elilodwa ukuthi cha izintombi ziphumile esandleni zenza lokhu nalokhu nalokhu sisiwami kuyenzeka engakusho nje ngalowo muntu osuke enze kanjalo mhlawumbe intombi itholakale kuthiwa kade mhlawumbe isemathaveni noma kanjani ukuqala nje leyo ntombi isisehlisile isithunzi sethu siyintombi sihlolwa nayo ngoba abantu bazi ukuthi mesisuke mhlawumbe thola ukuthi sihamba ama-camp sonke sihlangene suke siyofundiswa ngokuziphatha kuyabaxakeka abantu basebebona ukuthi hawu lona ngoba phela bahamba bonke usuke-ke phela ngesikhathi sifundiswa lowo muntu nje usefana nomuntu ongabahlonipha abazali bakhe usuke edelela abazali bakhe kwathina kugcine sekufana nokuthi omama abasihlolayo umsebenzi wabo abawenzi kahle mekuwukuthi kuzoba khona intombi ezotholakala isithola ukuthi sikade idakiwe noma kade ihamba nabafana yebo kuyenzeka njoba kuhlukanisekile nje ukuthi khona itshitshi khona nentombi mase sesigabeni sokuthi ube intombi ngekwesiko lakaZulu suke uvumelekile ukuthi usungaqoma kodwa hayi ukuthi usuzotho yebo kusuke sekuvumelekile ngoba kuhlukene kabili khona intshitshi yilaba abancane khona intombi ke usuke usumdala njengakudala nje mhlambe intombi iqala kuba 21 yeah suke usungagana nje ngokwesiko lakaZulu okay usuke usungagana lapho singaqala khona ke nakhona hayi ukuthi uzoqoma kaZulu lento ukuthi uzoqoma nje wena ukuthi uyajola inani tshela umfana ezekhaya azukubaba manje ke mase kufinyelele eindlebeni zeni ukuthi intombi ayiphethe kahle kukhona yini le ntombi le engayiphethe kahle enike nikufune kuyona ukuthi igeze igama lenje njengeintombi phela ngoba usuke seninolisile suke senithukwa nje ukuthi vele laba ayikho nanento abayiyele emhlolweni mebenza kanjena kwesinye isikhathi kuyenzeka thola ukuthi intombi yenza lokho iyakwenza kodwa nizwa ngabantu anikaze nibone angikaze nibone aninabo ufakazi kodwa nizwa abantu kwesizwe ngifuna ukuqala lapha la ngifulungisa khona anikwazi ukuthi ningathatha isinqumo lokuthi nimjezise ningangaze nibone ubufakazi ngoba kuyenza ukuthi umuntu uyithukelwa abantu bangakubo angazwani nabo ngoba uma uyintombi uhlale uthukwa uhlala abantu bekufisela okubi awukwazi uma ukuthi lo muntu lo ngathatha nimthathela isinqumo sokuthi ngiyamkhipha noma khona enikwenza ngiyamjezisa into ekanjalo kodwa uma kuwe kwayinto eniyibona ngabe ibona umunye oza kwabo ukhona ufakazi aphethe noma kukhona into esiyibonayo ukuthi yenzeke kuye kufanele ukuthi ugogo noma umama lo nhlolayo noma ngabe uyintombi kangakanani ammise emhlolweni ngoba ungcolisa nonke kufanele ammise angasahloli sekuyena ukuthi masuka la uyakomunye ugogo noma uyapi kodwa ogogo bayazana ngiyacabanga ukuthi mangashintsha ugogo bayobona nogogo usungale bese ke baxoxa ukuthi lo ngamisa ngezathu ezukuthi mhlambe kwakuyimina wrong yabo uma sebekhuluma ugogo kodwa nje into mayibheda yenza into engingcolisa nonke fanele nikhiphe ingazi ngibolise nonke nimise nje emhlolweni kodwa fanele ibe nobufakazi bokuthi lonto le uyayenza ngoba omunye nizomisa kanti ayikho into enganjalo abantu abangamthandi nabazali khona abazali laba abangasezona intombi yabo abazali balaba abangasezona intombi umzali nentombi iphume usezonda zonke intombi yonke noma ngabe kuthiwani usefuna engathi zonke le intombi ingafana nengane yakhe yonke into enziwa amatshitshi usehamba ekhuluma kuyenzeka kube njalo thola ukuthi umuntu uyiphethe kahle kodwa manje uzonda yilo mama ingane yakhe yahluleka ukuhamba le ndlela ehamba uyena uyithole uqala manje uthukwa umzali wengane yaphuma kodwa usungakulindele ukuthi ngakunqoma nje ingane yakhe ingasekho bakhona futhi abanye abazali ngedlale ngabo athi noma ingane isiphumile aqhubeke lento ayithanda ayigqugquzele ukuthi yenze noma afise engathi yakhe encane mhlawumbe esakhula ingangena
Yabona uma usungena nomkhakha weintombi kusuke kufanele kube ukuthi umuntu onesiqiniseko futhi Ukuthi uyayifuna ozoyimela lento. lento. Akumele into uyithathe ngokuthi athi umzali yazi bekade ngikasibanibani kunomemulo noma bekade ngibona intombi ivunulile awuhambe nawe uyovunula ukuze nami ngizogikiza. Akumele uyihambile kanjalo. Ngoba ayikho phakathi Ayikho kwenu. phakathi kwenu ungayeka nomnini fanele into uyithande wena kube ukuthi uwena uyihalelile ukuthi yazi ngiyahala nami ukuba omunye weintombi lapha ngihamba intombi ukuze ingeke izikuxake ngoba mithanda umzali wakho izokuxaka ngoba wawuvela ungekho kuyona umzali wakho wekade kuphoqelela kuyona. Yeah. Uma ngabe intombi nje kuthatha isibindi kufuneka amandla akufuneki nje intombi e-weak ngoba ngempela ungalimala ungayibulala. Kulungile-ke ngiyeza ukuthi nithi intombazane uma ukuthi ayiphathanga kahle iyamiswa. Asithi-ke isimisiwe yalibona iphutha layo yabona ukuthi lokhu kade kwenza ku-wrong. Isiyabona ukuthi okay kungcono ngihambe ngibuyele ey'ntombini noma ngibuyele kugogo lo ngihlelayo ngixolise. Manje-ke iziphi iy'nyathelo enike niy'thathe mina nogogo kuleyo ntombazane leyo esuke silibonile iphutha layo isifuna futhi ukuthi iqhubeke ibe yintombi? Enyathelweni angiboni sikhona isinyathelo yebo kusuke kade sekuphoqela intombi kodwa asisinyathelo esingathathwa intombi ngenye intombi. Okay. Lapho suke sekushiyana ukuthi ngokwegodi ukuthi nina esigodini sangakini kwenzeka kanjani makade kunesimo esikanje. Ngabe isinqumo sokhishwa induna noma inkosi kodwa ehlangene naye ugogo lokuhlolayo ngoba ugogo suke kade yobikela induna noma inkosi ukuthi nginentombi kanje esingenze ngathukwa abantu bethi mina yikho into engiyenzayo. Isizosho inkosi ukuthi mina la esigodini lesami ngiyenza kanje emadokhumenti kanje lo kodwa isinqumo sokhishwa umama ohlolayo. Umama ohlolayo uzobe senitshela ukuthi kade siyokhuluma sibuye lento kanje ethike intombi kodwa kuthina fanele axolise ngokomlomo asiqonde iloko thina sesikudinga kuyena. Uma ukuthi ke mhlawumbe kunokugezwa okuthize ekugezwa ngayo sengaba ukuthi sesiya lapho ngaphela nathi bekade sithukekile kodwa isinqumo sikhishwa intombi sikhishwa ugogo ohlolayo noma umama belekelana namakhosi noma nezinduna lezi zakuleso sigodini. Ey'khathini ey'ningi sike sizwe kuthiwa intombi yakasibanibani imithe kade ibuye emhlolweni. Manje-ke esifisa ukwazi ukuthi ikuphi lapha emhlolweni enikwenzayo okuqinisekisa abazali benu ukuthi ngempela nibuye emhlolweni. Okuyaye kwenzeke emadlamini omama abasihlolayo. Njengoba behamba nje ama-workshop befunda baye bahlangane nje kube ukuthi bayafundisana la khona kuba khona amafomu aphumayo ukuthi mekuthi mhlambe sizohlola noma mhlambe sinama-camp mesifika sigcwalisa lawo mafomu siyabhalisa mesingena ukuthi ufikile wakubona uma ugcwalisa ukuthi ufikile ebusuku. Ekseni siyavuka siyahlolwa uyagcwalisa futhi ukuthi ufikile ngalolo suku wahlolwa wena ekseni. Kuyaye kwenzeke ukuthi umuntu uzo asithi mhlambe inyanga uSeptember umuntu ahlole ngaleyo nyanga leyo. Ngeso noma ngakusasa noma ngalo nje usuku umuntu ahambe aye kumfana. Angithi inyanga efanayo le bazothi mabeshe eklinikhi bathi umise ngoSeptember. Ukade uphuma emhlolweni wena wahamba waya kumfana. Sekungena lapho ukuthi sekuyabalwa izinyanga bekubalwa izinyanga umphakathi usuthi hawu ngoba kade ehambile nje ngoSeptember kanjani kanti thola ukuthi omunye akazange azaye ngisho kuye emhlolweni. Indlela abafana abakhohlakele ngayo umuntu umfana usuke ngakuthanda futhi lo mfana usuke ngakuthanda akekho umfana ongathi uyakuthanda bese ethi uzothi wena yeka imiyalelo yabazali ngoba phela abazali basuke bazi ukuthi ungabazali suke simele abazali athi phuma ngathi emhlolweni athi phuma ngathi emhlolweni lo muntu bese uyakuthanda hayi bo ayingeka Uma ngathi uyabala manje kuthiwa nje siyahluza ngempela uma ungabuza amantombazane anamanje asekhulile asathandana nabantu abalala nabo qala abancane bancane percent nasi and bayasho thina sinobhutiki bayasitshela ukuthi sinenhlahla thina ngoba sinobhuti abasitshelayo ukuthi kanje abasitshela ngingabalalela abafana bazonikhohlisa vele yabo umuntu kangalaleli komama emhlolweni bebemtshela ukuthi hayi bo umuntu efuna ukwenza ngendlela ngisho alalela uboyfriend umuntu aphuma ahambe eka boyfriend mantombazane sekuthiwani ke manje hawu kade semhlolweni usemithe kanjani ukuthi nintombi nibahle abafana bayanishela
ngathi nihlolwa nize nifike ko-21. Asithi-ke sekufika la esikhathini sokuthi uqome, yabo. Mhlambe umfana wakho lo isoka lakho lelo liqomile liyakucela ukuthi hayi sibanibani ngicela sisome. Iyiphi indlela elungile ukuthi nisome ngayo? Angicabanga ukuthi ikhona indlela eqondile ukuthi ningasoma uma uyintombi. Ukusoma nje mina angikuphasisi nhlobo ngoba manje ma uthi uyalandela ukusoma akuyona into eqale manje, akuyona into evumbuke manje. Into nje esuka kudala kogogo abangasekho khokho bethu, into ekade yenziwa. Ma uthi uyalandela umlando wayo lento yokusoma, abantu bakudala babekwazi ukuthi kuyini ukusoma kwenziwa kanjani. Abantu manje abasakwazi ukusoma mangithi ngiyabheka ngoba uthola wonke umuntu uthola ukuthi uphumile uthi uphume ngomsomo. Kodwa asisiyona intombi athi umuntu ngasoma ngavele ngaphuma ngoba na abafana bamanje angiboni ukuthi bayakwazi ukusoma. Ongase ekholele ekutheni akugange wena wazi ukuthi uyakusoma nazi ukuthi uyakusoma kanti useyaganga. Inhloso yakho kufinyelela lapha. Thothi futhi naye akube inhloso yakho beniganga nawo beyazi ukuthi nyaka ngisoma. Kwabephuthi. Na ngongazi ngoba akayazi ukuthi makusona wazi makusona nje kufanele khanjiswe la khanjiswa khona. Ugcina usuphuma. Ngathi into eshaya kakhulu ngokusoma ukuthi abantu abasakwazi ukusoma. Mhlawumbe abafana bengafundisa ukuthi ukusoma kuyini. Mhlawumbe ke uma usuqomile nomfana sekulobolile ngoba ngavuma ukuthi ngazi ukuthi ungabe intombi usikulobolile-ke yiyalo thola zona lezo ukuthi-ke mhlawumbe usungaqala usoma. Kodwa uma sekucelile umfana mhlawumbe ungakabi ready ukuthi nilale usulinde usuku lomshado kodwa ngoba phela umkhwena somkhwena wakho usuyaqala yamsumisayo. Omunye nazi ukuthi wena uyazi ngiyasoma angisagange nje nakaza ngithi ukuthi kushona kanjani ugejeke nje. Kuyazwakala shithi abafana kumele bafundiswe kumele bafundise. Abanye bayakwazi ukusoma mazi kahle ukuthi ngabe kusoma kwenziwa njani kodwa nje omunye enze nje ukwenza ubugebengu aqeda athi hayi khuleka senza ngalutho ukuthi somile. Mawuthi uyabuza mhlawumbe hawu pho kwase kuba buhlungu kangaka athi hayi khulekile into ebesiyenza akunalutho uhambe emhlolweni. Afika wena lapha emhlolweni wazi ukuthi nisomile. Mina lokho ngikhuluma ngithatha kubantu engisondelene nabo engike ngahlala nabo engixoxele izimo ababhekana nazo. Not mhlawumbe ukuthi ngisengasoma before ngazi ukuthi kanjani nokuthi ngiyafundiswa. Sifunda amaphutha abantu vele. Siyafunde kuba khona abanye abantu abantshelayo ngokusoma kuyenza thothi emhlolweni kufika umuntu oqeqeshiwe nje ezonixwayisa ngezinto ezikanjalo engenza umuntu osifazane ezumngozi engenziwe umfana. Akuhlale kodwa futhi siyiphutha labafana kwesinye isikhathi kuyaba intombazane kanjani manje kuyaba intombazane intombi. Mawuqala umfana ekubiza endlini yakho engavangaza kulanda engavangaza kubambe ngekani uyifake wena engozini lapho. Ungathi uhlola uyintombi uhamba endlini yomfana. Iqiniso ke leli. Ngakho ngikhothoza ngesikhathi ayilethela lento le esiyaqala umuntu ngiyamzonda usibani wangithisa umntombi ngendlela engiyona akudle ngilanga wakubiza wayo. Yes awakasondeli nje endinza yes awuvumanga ku wrong vele ukuthi ukulale ungavumanga ku wrong ngiyavuma kodwa ubuyaphi buca uzowenzakalani mawusuka la endlini yomfana uyintombi. Ubuthi kuzowenzakalani ngoba phela manje nomfana nyombatha nomfana obvious umfana uzovuka zikanuko uningi okuzona mhlawumbe nawe futhi ungagcina usuvuma usemzweni. Awuyazi lento uyaqala uyisole kuseni ukuthi yeyibo awuyazi lento abantu nje emphakathini bayakubuka uyahamba uyongena kanjani uyintombi uyahlola uyahamba uyongena endlini yomfana uyavuka ngeweekend ngemhlolweni uyabuya ufake ichashaza. Into engiye ngifise engathi ngenziwa intombi noma gogo bangayilandelela uyabona lento yechashaza. Anginankinga na ngoba yenza ukuthi igqame mhlawumbe mangabe ushuthile abantu basheshe babone ukuthi ufachashaza uyintombi kodwa le yanto yechashaza elimhlophe noma ngabe isticker ikhalamine leya ikhalamine ngabe Colgate ngabe umcawo le nto leyana iyabheda. Siyayenza phela ngoba isuke igqamisa kusuke kusobala ukuthi intombi ukwazi nokugqaja kakhulu ngaka umuntu ashakolo kula isiphongweni. Na ungazenzela le yanto ngathatha iColgate ngasontombi ngifaka ngihambe ngiyekhanga ukuthi ma hawu sengibemhleleni sahlola bengifisa ngathi ngathiwa umama nomama angathola isigxivizo esinegama lakhe umama uthi gogo ubani gogo usibani bani. Intombi mayisuka ihlola ugogo ifaka isigxivizo leso sigxivizo ngokusithola ungayanga kugogo ngoba sikhishwa ugogo endlini kade kuhlola kodwa mawufaka ichashaza ngathi ngavuka nje ngithi ngiyekhepeni ngifike ngilale kamfana ngibuye ngakusasa ngime ngasesangweni umfana ngithela umcako sathe sugcobe la endlini ngihambe ngifike ngithi mangihlolini bese ngiyamitha emva kwenyanga ezithize athi uma ngoba wena kadu emhlolweni last month nje umithi manje kuthiwa wena
ne2 months. Kodwa ke phela sike sizwe mawukuthi omama bahlangene enganisuke ungahlolwa umama okuhlolayo. Usuke uhlolwa nje nanoma imuphi umama uyibambela wakho layini yabo. Engani uyakwazi ukuthi mhlambe usisi wakho uyazazi ukuthi akasesiyona intombi. Uzokhuluma nawe ukuthi cela ungele kuloya mama loyana ufike ubhalisa igama lami, ufake isigcivizo. Uphinde musofuna ukuyihlolela wena futhi uye komunye umama afike akuhlola aphinda afake isigcivizo naye kayifake. Kwenziwa njani ke kulokho? Kubungozi kakhulu ke lokho. Usho ukuthi wena uthi intombi mayingangeni ingahloli. Ifike ithi ngihambe ngiyoyikhulumela nomama. No, intombi yonakala endleleni. Usazi yona nawe ukuthi akasesiyona intombi. Kodwa manihlangene kuhlangene omama bonke kuyohlolwa. Uyakwazi ukuthi wenze kanjalo. Kwenziwa njani entweni kanjalo? Uzofika naso isigcivizo ekhaya kube sibhala igama lakhe kanti wena uhloleka u2 omama bahlukahlukene. Wahlolela naye wafika wabhalisa igama lakhe waphindwa ayibhalisela lakhe igama. Ukubhalisa igama ngisubhalisa ephepheni. Isigcivizo sosifaka umama. Sifaka umuntu umama uthe isigcivizo qeda enyameni. Oh, not ukuthi sifakwe ephepheni straight. Isigcivizo le khona bese naso sina emhlweni wethu. Size sibuyele echashazeni ngoba sase siphelile siyagcwalisela so English lezi asesikoleni faka ama reporting ngaphandle kodwa suke sisincane sosibhala igama lamama uthi mambani sisifaka enyameni ngeke ngikuhlolele. Mashandu la eintombini ikhona yini indlela noma imigomo nemibandela enibekelwa yona njengeintombi kumele niyilandele mase kuziwa ngaseqokeni mhlambe ongasicacisela kuyona nje? Uhlukene uma useyintombini noma usemphakathini. Uma siseyintombini ila kusuke khona kufanele siyiqhathe nemizimba yethu engakazi ithinto umfana. Sifanele sigqoke sivunule, sifake ubuhlali sihlobe bese kuthi emphakathini usuke usuyilunga lomphakathi usuke ngasekho into ebonakalayo ukuthi lo uyintombi. Usuke umuntu wesifazane okumele ayihloniphe agqoke kahle ngokuyithoba angagqoki into ezomenza abukeleke phansi emphakathini. Ila kuhlukana khona ke sifundiswe omama ukuthi mesemhlolweni sigqoka kanje. Ila sibe sikhululeke khona sikwazi ukugqoka imvunulo yesintu sikhululeke emphakathini. Usuke usuyilunga lomphakathi yebo intombi yenzeka kube khona abaziyo kodwa abanye ngenzeka bangazi. Umuntu athi hawu le ntombazane yasigqoka ngoba phela usuke usuyintombazane kwabanye. Usuyintombazane ungeseyona intombi. Suke sekurong imozogqoka into emfishane emphakathini. Usuzogqoka into emfishane emphakathini. Nje nokuyi-understand ukuthi intombi ke wena kumele ugqoke into emfishane kanti ngumterong ungasayihloniphi kwawena. Bakhona ke mhlawumbe abakwenzayo kodwa nje akuyona into esifundiswa yona thina omama abahlolayo. Uyabona komama abahlolayo khona omama abakufundelayo ukuhlola. Afuna ukufundiswa ngoba ekuthanda. Uthatha umunye wayintombi usiyathanda ngathi naye futhi angahlola ezinye intombi uthanda nayo. Khona omama abanesiphiwo salento. Abanesiphiwo. Lawo omama abanesiphiwo bagude ekutheni bayakwazi ukubona intombi ngomzimba. Bayakwazi ukutshela futhi intombi ukuthi yabona le hayi ukuthi le umzimba wayo ngobuka nje khona into eyenzayo. Futhi omunye wazi ukutshotha wenzani. Akubuka omunye akubuke ngomzimba engakakuhlolisi akutshotha wenzani. Ebese ke usulala phansi siyakutshela ukuthi ngikubonile ungena ngithuzule ngikutshela ukuthi khona into uyaganga wena ngalomzimba wakho. Yabhambabala ngalomzimba wakho kodwa uyintombi. Lapha awukazi ubanjwe awukazi ubonakala wenza ini intombi akutshele nje umzimba. Ileyo mali labo kuthiwa abanesiphiwo ukuthi angazi sisiphiwo esiqhamuka kanjani kodwa kuyisiphiwo kubona. Khathi siningi kuba ogogo. Kuba ogogo abadala. Bayazi lento le. Ukutshela usangena athi omunye ungalali la wena. Hawu thothi intombi zigcwele yeso. Lapho usubona sengathi lakho uyamhlaza. Athi omunye lo mwalala ngizobona into engizofika laphansi. Nangempela ifico lento leyo. Kanti thothi omunye uyintombi kodwa uyaganga and into aganga ngayo yonakalisa umzimba. That's why ugcina sesithukwa sekuthiwa kuneyintombi le bengifisa ukishaya lento thothi kuneyintombi ngayizwa nje kodwa noma ngingagcilanga kuyona lo ukuthi kuneyintombi ezithi mayilala for imali zisebenzisa ingimumo. Bathi usimthu cha uthi into ebidumile lonto le into ebikhunywa TikTok yonke indawo bikhunywa ngayo twin ntombi mase bekuthuka bathi intombi mayilala isebenzisa ingimumo. Into ekhona leyo angeke ngize ngisho izinto ekhona ngoba ngikaze ngibona ngikaze futhi ngangaze ngizwe ngayo ngiqala ukuyizwa ngiyayishwa njengoba kade ngizwa bengiqala ukuyizwa ukuthi khona intombi engenza lonto leyo
manje ogogo banaso isiphiwo sokuthi babone ukuthi Omunye usebenzisa ugogo usimthu. uyakutshela ukuthi yabo lo noma mhlawumbe engazokutshela ukuthi usebenzisa kodwa uzokutshela ukuthi khona indlela aganga ngayo lo. Uyayazi impahla umfana lo kodwa ngibuka ngomzimba noma amelele la phansi uyabhidlika. Amehlo ethu awafani siyintombi, ubuntombi ethu afani. Obumunye ukutshela ukuthi obakho bugcwele, obakho bukahle. Akutshela futhi ugogo ukuthi obakho uyashabalala. Awuphelile. Kodwa khona into yenzayo. Bese ke ngena la kuthena thomunye ugogo into esebenzisa insipho osebenzisayo. Ngiyanti ethi kunokho abanesiphula ngaphandle ngendlela esimangakazi. Yebo. Niyayibuka imhlolo and kusuke ngekona ukuthi bayabahlaza. Kodwa kusuke kuyindlela yokubaqoqa. Basaba ukuthi cha lento le engiyenzayo siyabonakala. Angithi ngathi wena mhlambe uyahlola ugogo okuhlolayo. Ugogo okuhlolayo uyahlola, uyakwazi ukuhlola ngayo yonke indlela akunankingi. Yeah. Bese kufika ugogo usuyahamba niyohlangana nezintombi emcimbini othize kufika ugogo onesiphiwo. Angithi ugogo mhlambe beyitshela ukuthi wena ingoma mhlambe umzimba wakho kanje noma kanje kanje. Mawukhula phela umzimba uyashintsha shintsha. Afika sho umthi awungeke. Ngafa la. Kwesinye isikhathi umzimba wentombi kuyenzeka ke ubuke ngenye indlela ukuthi hayi khonta ganga kanti umzimba wakho nje. Bese uthambile umzimba wakhe. Hayi uthi uyaganga uthambile kanje umzimba wakhe. Bese bekuthiwa ngalokho kuthiwa intombi ngalomzimba onje. Lapho umzimba wakhe umuntu bese abe nemnyama bese umuntu bakhona owonayo umzimba. Iyangiphoxa kakhulu ngiyintombi nami le ukuthi mase ngithola ukuthi khona intombazane khona intombi engenza nje kuthiwa kodwa kusho abafana. Inkinga angakaze ngizwe ngayo kugogo noma ngizwe gogo bethi bayithola into enje ngizwe ngoba sekuthuka intombi ukuthi into ekhona. Angikanamanje ngamiqiniso noma into ekhona yini. Wayilandelela noma Ngizamile ukulandelela kodwa mangithola abanye bathi ayibhidliza intombi ungayenza kodwa ayibhidliza intombi. Kodwa ikhona intombi engenza lonto for imali. Okay khona umfana ongakhokhela into leyo engabe uthatha imali uyothenga umuntu ozomnika exactly. Akho intombi uthi imnike ngemumva engabe uthatha imali akho umuntu ozomnika direct. Ngeke ungene nentombi erumini mhlambe kunomehluko phela khona sazi. Shothi ulima nje bomfana mina ngayibeka njalo. Umfana ngathi imali mhlambe imali hlanyisa ngempela ngiyasola. Bekuthi imali hlanyisa hlanyisa ngempela makuthi wakhipha imali yona intombi lokho. Hayi ngoba singazi impendula sikaze sifike lapho. Ile nto yangicana nami ukuthi bayisungule nini bayibone nini lento yenzeke kanjani ubani lokuphumela lento le yokuthi abeke kanjalo ngeintombi ukwenzela lokho wayibona iniyenzeka. Noma mhlawumbe uzwe umfana ethi yenzeka. Yangikhathaza ngagcina ngithi ngizama ukuthola ukuyilandela ngicina ngabona ukuthi ngiyahlulela nama ngithola ayekho ngiphendula ngendlela eyikona ukuthi mawusuku usuwenzile uvela ngani. Bathi ke abanye ke ubonala ngokubhidlika komzimba. Hakuni zikhona intombi thola ukuthi umzimba uyethambile. Ngisho isilend ubone nje la khona liyadlala. Lapha intombi sethi liyagijima nje ithanga intombi. Angibona umuntu ungamtshela ngomzimba mhlawumbe kwasuka lapho. Mhlawumbe basuka emzimbeni ukuthi bebone ngentombi umzimba bese beyithuka kanje. Kodwa maye intombi nje vele uzothuka kuhlezi kuba khona izinto ezintsha ezoshiwo ngentombi ukuthi iyazenza. Intombi ayinqeni ukuhamba iyoyibhukhela nabangani babahlanganisa imali yehotel kuthiwa intombi ufuna nehotel. Fika nje nehotel thatha imali. Intombi ziyafunda ziyasebenza. Ziyasebenza intombi zinemali zazo. Intombi phathi iPhone ukuthi intombi ithatha iPhone ukuthi intombi. Hawu kanti intombi abazali abasekho abakho abazali ukuthi ufice umuntu evunulile bese uthi intombi noma ufice into abantu abavunulile bephuzile uthi wena intombi ziyadawa intombi ziyaphuza isuke lapho kanti maka enzo bayivunulele nje nemizimba yabo isuke lapho ke lento yokuthi kuthiwa intombi beyibonakala zenza ukuthi wazi ngani lo muntu obenza lapha ya vele ngalifaka ichashaza engayifaka yini ichashaza usubone ngani wamhlola yini wena wabona sekunzima ke angithi khona nogada abakwazi ukubona ngamehlo ukuthi akho nangivunile ilento yokuthi ubuhlalu sesabufaka sogendlela eyiyona nathi intombi ezinqama ngithi kanjani nasi intombi siyabufaka ubuhlalu engafanele ngabe siyabufaka nabo babufaka bethu mangikuthanda intombi ngazi sifaka uwhite uyangibona njengamanje ukuwhite ngufakile kodwa ngobuhlalu buhle sesibufaka sonke sekuzoba nzima lapho ukubona intombi sekuzothuka nombani ke awuzuhambe ulwela lodwa leyo ukuthi mekwathuka intombi wena usuyagaxela mawukuthi uyazi ukuthi wena into leyo awuyenzanga phuma nje into leyo ihletha njengoba nami ngahle uma ngithola into leyo ngangithi ngifuna nje ngabothi ngizogaxela ukuthi ngifunani kangaka izogcina ikuphatha izogcina ngiphatha ngaphuma ke ngoba angihlangani naye abo ayingisiza indawo futhi intombi nje meyenza ukuthi abantu abaningi banezinto eziningi abasho ngentombi abacanga ukuthi intombi umuntu iyaphila nayo wabona sengathi ungabe uyintombi shothi usuke isithithi nje istatue efanele nje lawulwe nje wena awuphili
uzosuswa nje ubengala uyakwazi ukuyicabangela nawo right nokurong. Intombi yathenga imoto obviously uyawuthengele indoda imoto. Angithi abasho khathi sebenza abashonga ukuthi uyasebenza. Ngwana ke sephumelele sithenga imoto. Hayi ukuthi mhlawumbe nemoto engakonani imoto nje. Sekuthiwa intombi Hayi inzima impilo yentombi. Ingakho esingabi kade ngisheqani mungabi intombi kufuneka isibindi. Ufuna into ukuthi wayithanda ngoba bangakuyekisa abantu. Ungayeka ngaba bangakuthukuza uyeka. Bakuthiwe ngomzimba. Kuthiwa buka ntenga kodwa uyintombi phelila uyilutho. Bekuthuka ngomzimba wakho. Uthenga ogogo lapha. Uthenga ogogo ikhona ke le kuthiwa uthenga ogogo, uthenga ogogo. Kade ayikhona. Angazi Wesiphathi kusha abazali. Wesiphathi kusha abazali. Nokuthi kaningi mina angaze ngizwe ngentombi. Angaze ngizwe ngentombi ukuthi isintombi yazi ngihambile ngayothenga ugogo ngizwe abantu abangasezona intombi noma abantu abangazi bahlola noma bafana. Athi umuntu nyabathenga ngeke ngize ngikuphikise ngoba mawusuku uyohlola ngisuke ngingekho. And mawukuthi ke uyamthenga ugogo musu ukuthi ayikho lento nifake namanoni laphana. Kuthiwa sifaka amanoni santi ukuthi mengabe nokuthi uyamthenga ugogo nogogo uthengekile. Angimusa phela ukuthi uthi wena ayikho lento eyintombi ngoba thina akaze sithenga ugogo ubona nogogo ngoba lidayiswa ibona labe nihamba nabo sidayiswa ibona labo abo nje kwesikhathi intombi zithukana zodwa ayitshela ukuthi abaningi bayenza ngoba ubone ugogo ayamukele futhi imali angizukuphika lokho ngoba anginaso isiqiniseko ngeke ngize ngisho ukuthi labo gogo abangaka abahleli intombi eyingaka ngoba ayinuki phela ngosiwe ngeke ngize ngibaphikele kodwa angilento engifuna ukugwema ukuthi uthi wena ngoba na wena wathenga ugogo waye umithi wena emhlolo ugogo wangakubona mase into le ayikho lento eyintombi ugogo wangena wamnika imali usuzwa intombi le ntombi engaka ayikho lento eyintombi ngoba wena wakhokha ubona nogogo nikhohlakele sihlangana buthini singena phi mina understand ukuthi singena bese isikhathi nithuke yintombi intombi nihlola ngaso zibe nomoya into amatshitshana umona ngoba manje ngoba nenza into eyodwa nonke kwenza yazi mawuthola ukuthi uthukiwe uzokuthiwa kusho umuntu enihlola naye wathi wena wakubona vanga uzungene wave sewaphuma ngala muthi uyathola kusho umuntu enihlola naye ivesi befika ukuthi ubuka kanjani la basho ukuthi nawe ungayenza leyo nto into engisho shothi nawe lento ngisho yini musho ukuthi usibanibana akazange ahlola ungakho sebuka ngelinye isu ukuthi shothi nawe phela yokwenza ungakwenza lokho uma ukuthi uthi wena abantu ohamba nabo benza banje kanje shothi ingakho usuke usuyiphatha wena uyayikhatha ukuthi yabo mangabe uyi favorite kagogo